Ngiyanibingelela nonke bazalwane, sibonga ithuba kuwena mfowethu Mfokamqadi. Siyabonga nokwamukeleka. Ngicela nje sikhuleke baba wethu omuhle nongoyise Nkosi yethu Jesu. Namhlanje Nkosi siyathandaza ukuthi uphinde usebenze ngale platform. uNkulunkulu wethu onamandla, usebenze nangenceku yakho uNkulunkulu wethu ongcwele ukukhanyisa izwi lakho kubantwana bakho. Sisize-ke Nkosi sikwazi ukuqonda ukuyintando yakho. Sicela konke lokho ngoJesu Kristu Inkosi yethu, amen. Bazalwane, namhlanje ngizokhuluma ngesihloko esithi imiphumela yezobuxhakaxhaka kumzalwane. Imiphumela yezobuxhakaxhaka phecelezi i-technology noma ukuba kweza social media kulesikhathi sanamhlanje noma ukuhlala nje efonini. Bazalwane, uNkulunkulu usizile kakhulu ngomsa wakhe eminyakeni eminingi ekutheni abantu bathuthuke ezintweni eziningi okuyiyona i-technology. I-technology ke inamacala amabili masibuka. I-technology yinhle, sometimes i-technology yimbi. So lawo macala omabili efanele siwaveze. Yakhumbula nje kudala ngabo 2008 la khona insindiso idlile kakhulu ematendeni. Abantu abaningi kufika uFacebook babe ugxeka bese uFacebook uyabheda uyinceke udlala uFacebook udlala ulakhuzana uMaxit. Kwakuyikhathi ke ngempela abantu ababene concern kakhulu ngalezi zinto ezazenzeka ngenxa yokuthi abantu abaningi babelahlekelwa inawukukholwa kwabo ngenxa yalezo zinto lezo. Kodwa futhi sithe masiqhubeka isikhathi sabona nje ikhathi njengo COVID-19 ukuthi lama online platform agcine sesebenza kakhulu ukusiza kakhulukazi abazalwane. So ukubasiza abazalwane, umzalwane siyakwazi ungena ku-YouTube adonsa intshumayelo ayilalele, uyakwazi ukudrive edlala ifoni yakhe, uyakwazi ukuthi afunde iBhayibheli efonini yakhe. So ngamanye amazwi bukhona ubuhle obukhulu bokusebenzisa ubuxhakaxhaka noma ukusebenzisa i-technology. Kodwa on the other side there is a growing concern masibuka indaba ye-technology. Uthola ukuthi umntwana osehleli ekudleni uyadla umndeni, umntwana akwazi uqeda i-hour noma nje umuntu omdala akwazi uqeda i-hour engayibhekanga ifoni yakhe. Isikhashana nje esincane umuntu usedonsa ifoni ukhuluma nayo, isikhashana nje esincane umuntu usecheck ifoni ku-WhatsApp nani. Lezi zinto-ke zine-direct impact ebudlelwaneni okuyikona uNkulunkulu abumisile. Ubudlelwane bemindeni, ubudlelwane bama-couples, ubudlelwane bamama nomntwana, ubudlelwane bababa nomntwana, ubudlelwane bankosikazi nendoda. So ngamanye amazwi kune-direct impact ukusetshenziswa kwezobuxhakaxhaka nokusetshenziswa kwama-cellphones noma kwe-technology empilweni yabazalwane. So ngiyakholwa ukuthi le esigxile kuyona kakhulu yile yokudila ne-cellphone empilweni yomuntu noma ukudila nokuhlala kwi-internet. So masingakhuluma ngalesi sihloko alikho ivesi elilodwa esingalidonsa sithi leli vesi lithi nge-internet. Kodwa ezinye zalezi zinto lezi uMphostoli Pawuli azivezayo ndo engasuke ekhuluma ngama-cellphone nama-technology, kodwa uyaziveza ukuze axwayise abazalwane ngezinto ezibalulekile eBhayibhelini. iBhayibheli liyakhuluma ngalezi zinto. Yebo liyakhuluma iBhayibheli, likhuluma ngani? Likhuluma ngokuziphatha komzalwane noma ngabe kuthiwa ikhona technology noma ngabe ayikho. Ngifuna sikomperishe-ke lokho sibuke ukuthi ungabe impilo yethu imi kanjani maqondana nalezi zinto lezo. Igama-ke bazalwane nginguMusa wakanzimande, ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. So funda incwadi yezenzo uchapter number 20 uverse number 28. uMphostoli Pawuli mayesehamba kuleli bandla kunamazwi awakhulumayo kulabazalwane. Uhamba la aqoqa amalunga ase-Efesu ahlale nawo phasi ngoba yena uyahamba uya ejele uyoboshwa and usebonisiwe lokho ngoMoya oNgcwele. Kunamazwi abalekile awakhuluma kulabazalwane. Uverse number 28 wakhona uthi ziqapheleni nina nomhlambi wonke enibekwe kuwo uMoya oNgcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu asizuzele lona ngegazi lakhe. Mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuza kungena izimpisi ezihahayo zingawuhawukeli umhlambi. uMphostoli Pawuli besehamba kulabazalwane and concern yakhe noma into abayala ngayo ebaluleke kakhulu yalala babayimalunga
and into abayala ngayo singayifanisa nokuthi into ayala ngayo wonke omunye umzalwane, ngoba abantu abayimalungu ebandla laba phecelezi abizwa ukuthi ama-elders bayisitandard sebandla. Uthi umpostoli Paul labazalwane mabaziqaphele. Before umfundisi aqaphele ibandla, iBhayibheli lithi fanele aziqaphele yena, azigade. Okusho ukuthi impilo yakhe yokuthi usindisiwe iyona ebaluleke kakhulu ngaphezu kokubashumayela. Uthi-ke umpostoli Paul kumele aziqaphele yena lo mzalwane okhonzisa abanye ngaphambi kokuba aqaphele ibandla. And le ncwadi lena ifana exactly nencwadi ka1 Timothy chapter number 4. Umpostoli Paul uyawaphinda lamagama mawufunda uverse number 16. 1 Timothy chapter number 4 uverse number 16. Uthi ziqaphele wena kanye nesifundiso ume kulezo zinto, ngokuba ngokwenza lokho uyakusindisa wena nabakuzwayo. Umpostoli Paul uyala Timothy as a young pastor ukuthi Timothy, this is your duty. Take heed of yourself. Ziqaphele wena uqobo lwakho. So ngamanye amazwi kubalekile umzalwane as ephila iChristian life to take care of himself. Kubalekile ukuthi aziqaphele ngaphambi kokuba aqaphele abanye abantu. Even if umfundisi noma umzalwane noma ngabe ubani, it's important to take heed of isalvation yakho. Umpostoli Paul umesho lamagama kunamagama awalandelanisa ngayo kuverse number 16. Uthi ziqaphele wena kanye nesifundiso. Uthi ziqaphele wena nento oyifundisayo. Ukuthi siqaphele nesifundiso. Abesethi ke uyawukusindisa wena nabakuzwayo. So ngamanye amazwi ukuziqaphela wena kusindisa wena ezumzalwane. So ukungaziqapheli kulahla wena ezumzalwane, wena obasengozini. But if uziqaphela wena uyazisindisa wena. Ungagcini ngokusindisa wena uphinde usindise nabakulalelayo. Kunesizathu umpostoli Paul ekhuluma lamazwi naPaul athi akacisha afane nalawa kuncwadi yezenzo chapter number 20. Mawufunda verse number 1 la kuTimothy uthi kepha ke umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni. Uthi umpostoli Paul one of the reasons why uTimothy fanele ayiqaphele yena because in the last days abantu bayakuhlubuka ukukholwa. Yini indaba abantu bezokuhlubuka ukukholwa na? It because bona uqobo lwabo abaziqapheli bona ezabazalwane. And umpostoli Paul ke uyachaza ukuthi bese benaka omoya abadukisayo. One part uPaul ayimentionayo la ukuthi lento izokwenzeka ezikhathini zokugcina and siphila kuzona izikhathi zokugcina abazalwane. And omoya abadukisayo bakhona throughout the world and they are using even technology as one of those means. iBhayibheli ke lithi asilwi nenyama negazi kodwa sina nama-principalities, sina nemimoya emkhathini. Akusho ukuthi la singene kwi-atmosphere silwe nezinto esingayiboni, kodwa sidila nemimoya e-influence abantu ngendlela abaphila ngayo bese bekwazi uku-influence abanye abantu. So ngamanye amazwi i-technology kwi-center yalezi zinto eziyi-influence empilweni yabantu. Uma sesibona imindeni breaka because umama nobaba banakele amafoni banakile abantwana, that is an exactly what the Bible talks about. Malithi imimoya ke manje yabadukisa abantu. Uphinde kube khona nezifundiso zamademoni. Yila khona kuma social media izifundiso zande khona kakhulukazi edukisa abantu. Umuntu nje menza into wrong yona eduma kunazo zonke ezinye izinto. Yabo. So ngamanye amazwi umpostoli Paul methi uTimothy akaziqaphele yena. This is one thing ebengayisho ngithi this is exactly what the believer is supposed to be doing, is to take care of yourself. Uverse number 7 kuwona u1 Timothy chapter number 4 uthi ke kepha wale izinganekwane ezingculileyo nezezalukazi kepha zijwayeze ekumesabeni uNkulunkulu. Nayi into umpostoli Paul ayiyala ngayo uTimothy mase kufike lesi sikhathi. Uthi ke wena Timothy yala izinto eziwuwangu-wangu ezingenasidingo. Shuthi ngamanye amazwi izingxoxo ezi-fruitless, izingxoxo ezingenayo imiphumela emihle ziyeke. Phume intweni ezingenamphumela emihle. Yabo? Abesethi ke wena zijwayeze kumesabeni uNkulunkulu. So ngamanye amazwi umpostoli Paul usebenzisa into ezokwenzeka kwimpilo kaTimothy on daily basis. Uthi kumele azijwayeze kumesabeni uNkulunkulu. Kusho ukuthini ukuzijwayeze kumesabeni uNkulunkulu? Kuwona uverse number 7 umpostoli Paul uverse number 8 umpostoli Paul uveza ukuzijwayeza ukuthi kuyinto enjani
ukumesaba uNkulunkulu. Uthi ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke. UPaul Paul uveza la sengazi uTimothy must engage just like i-athletes. Uthi i-athlete iyajima kodwa izosiza umzimba wayo, but ukuzijwayeza kumesabeni uNkulunkulu kuzosiza yena uTimothy ngaso sonke isikhathi nakuzo zonke izinto zempilo. So that is to say, impilo yomzalwane ileyo mpilo ekufanele ngabe izijwayeza ekumesabeni uNkulunkulu. Yebo? Izijwayeze kumesabeni uNkulunkulu, just like laba abajimayo bethatha isikhathi sabo bejima bakha umzimba wabo bespenda ama-hours ejimini. Umzalwane kumele ngabe uzijwayeza ekumesabeni uNkulunkulu, and iyona focus yakhe leyo ayenzayo on a daily basis. That is not to say akufanele umzalwane ajime, but that is to say fanele azijwayeze ekumesabeni uNkulunkulu ukuze asinde ezintweni zonke. So ngamanye amazwi, we can be able ukuthi singabazalwane siphephe ngenxa ukuthi siyazijwayeza ekumesabeni uNkulunkulu. Uthi ke lokho kusiza kulokuphila, kukusiza ekutheni ukwazi ukuphila impilo edisenayo noma impilo ekwazi ukuhluza ezintweni ezirong neziright, iphinde kusize ezweni elizayo la khona umuntu eyakhona ekuphileni ongunaphakade. Ngifuna sibukeke lezi zinto bazalwane uMaphostoli Paul ayisho mayethi kuTimothy makaziqaphele yena, makazijwayeze kumesabeni uNkulunkulu ngenxa ukuthi kunemimoya ezodukisa abazalwane ekhona egcwele echithekile emhlabeni. Nayi into yokuqala uMaphostoli Paul ayiveza ukuthi ubethe makanakekele isifundiso, uzijwayeze kumesabeni uNkulunkulu ngokuthi uziqaphele wena nokunakekela isifundiso. Injani ke lempilo yomzalwane? Injani ke lempilo yomzalwane? Incwadi kaDeuteronomy chapter number 6 sibuka khona uverse number 5. Uthi lana ke uverse number 4 uthi yizwa Israyeli uJehova uNkulunkulu wethu uJehova munye, wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Umzalwane kufuze ngabe yilo muntu othanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke. Yabo? Uba beselithi la kuverse number 6 wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo onke umphefumulo wakho nangawo onke amandla akho. Kufuze ngabe umzalwane uspenda wonke amandla akhe, uspenda yonke iswethi yakhe, uspenda konke ayikho ekutheni amesaba uNkulunkulu nokuthi amethanda uNkulunkulu. Verse number 6, lawo mazwi engikuyala ngawo namuhla uyakuba senhlizweni yakho, ubafundise impela wona abantu bakho, uwakhulume lapho uhlezi endlini nalapho uhamba endleleni nalapho ulala nalapho uvuka. Umzalwane umuntu ofanele ngabe uthatha amazwi kaNkulunkulu aphile ngawo. Mevuka nje kuseni into yokuqala efanele kubuye ekhanda lakhe amazwi kaNkulunkulu. But sesibonane manje umuntu mevuka ekuseni donsa iselfone. But ithi iBhayibheli futhi ngabe umuntu mevuka ekuseni into yokuqala ayikhumbulayo amazwi kaNkulunkulu. Uma eshadile emeqeda ukubuka amazwi kaNkulunkulu abese ebheka unkosikazi wakhe amthande njengalokho izwi kaNkulunkulu lisho. Amkhumbuza amazwi kaNkulunkulu. Athi mevuka bona izingane zakhe azikhumbuza amazwi kaNkulunkulu. But what do? We wake up in the morning, we look at our cell phones, we play our cell phones, we look at social media, we check our WhatsApp, and we spend hours umuntu scroll kuze kube phakade. Lithi iBhayibheli nalapho ulala yini into yokugcina umuntu afanele ngabe eyibheka melala. Lithi iBhayibheli mawulala zikhumbuza amazwi kaNkulunkulu. Kodwa yini esiyenzayo thina masilala? Sibheka iselfone, sibheka ama-social media Facebook. Lithi ke nalapho uhamba endleleni yini umuntu ayenzayo uma ehamba endleleni? Don't ifone athi usingicheke bathina abantu ku-social media. Lithi iBhayibheli kufuze ngabe thina masihamba endleleni siziphathele izwi likaNkulunkulu noma sihamba endleleni. Nalapho ulala nalapho uvuka. Lithi verse number 8, uyakuwabopha abe luphawu esandleni sakho, abe yisikhumbuzo phakathi kwamehlo akho. Lize lithi lana amazwi kaNkulunkulu kufuze ngabe uwabhale aba uphawu esandleni sakho. Yabo? Ukusho ukuthi ama-scroll lawa ababewasebenzisa abakwa-Israyeli yinto ekufanele bayiphathe ukuze athi mebebheka ngamehlo abo babuka amazwi kaNkulunkulu. But what do now? Ifone yethu yona esesandleni sethu. Not because go wrong ukuba nefone esesandleni sethu. Go right if we are opening the Bible in our cell phone and look at the word of God. But what do we do instead? We open our phones, we look at Facebook. We open our phones, we look at WhatsApp. So lethi iBhayibheli kufuze ngabe impilo yomzalwane injena. Impilo yomzalwane injena.
Kodwa uPaul mekhuluma noTimothy uthi-ke ey'khathini zokugcina abantu abaningi bayolahlekelwa ukukholwa. Kungani belahlekelwa ukukholwa? Ingenxa yokuthi ukwanda kwalezi zinto zibenza even bona uqobo lwabo banaka iminako yezwe, bakhohlwe yiloko kuyizwi likaNkulunkulu. Bakhohlwe yiloko kuyizwi likaNkulunkulu. Yazi uma ufunda incwadi yabase-Efesu, incwadi yabase-Efesu chapter number 6 kwakhona kunamazwi esiwakhumbuzwa la umpostoli uPawuli, uverse number 6 wakhona. Umpostoli Paul kuchapter number 5 wabase-Efesu uverse number 14 wakhona usikhumbuza indlela thina ekufuze ngabe siphila ngayo. Uthi la kuverse number 14, ngakho-ke uthi phaphama wena oleleyo uvuke kwabafileyo, uKristu uzakukhanyisa. Ngakho-ke bhekisisani ukuthi nihamba kanjani, kungabi njengabangahlakaniphile kepha njengabahlakaniphileyo, nithengisise isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. Nayi indlela umuntu ekufanele ngabe uphila ngayo ey'khathini zobubi. Lezi khathi zokugcina ezimbi iBhayibheli lifanele lithi kufuze ngabe thina siqaphele indaba yesikhathi. So that is to say, our cell phones are wasting time, but we are not living sibuka isikhathi ukuthi siyahamba. Lithi iBhayibheli thina kufanele ngabe sibhekisisa kakhulu, sivuke ekulaleni, siphaphame thina silaleleyo, sivuke kwabafileyo, uKristu asikhanyise, sithengisise isikhathi, siqaphele ukuthi sihamba kanjani ngokuba iy'khathi zinjani, zimbi. Singahambi njengabangahlakaniphile kodwa sihambe njengabahlakaniphileyo. Listen verse number 17, ngakho-ke ningabi yiziwula kodwa qondani okuyintando yenkosi. Yini kufanele ngabe siyenza ngokuthengisisa isikhathi? Kufanele ngabe sispende isikhathi sethu sifune intando kaNkulunkulu. We are supposed to be looking for the will of God. Sicheck intando kaNkulunkulu. Sicheck kanjani intando kaNkulunkulu? Ngokuzondla ngezwi likaNkulunkulu. Asinaso isikhathi singabazalwane, fuze ngabe isikhathi asinaso singabazalwane. Enye izinto ekuthiwa siyigweme lapha ukudakwa iwayini verse number 18, because isikhathi kuthiwa sikho kodwa nigcwaliswe ngomoya. Fanele ngabe sihleze si-spiritually filled. So yini esiyenzayo instead? Sivula ama-cellphones, singena ko-Facebook, sibuke imisebenzi yabantu abayenzayo lapha erongi, sibuka abantu be-naked kuma-Facebook swethu. And kuverse number 8 uthi lana, ngokuba kade ningubumnyama kepha manje ningukukhanya enkosini, hambani njengabantwana bokukhanya, ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke nasekulungeni konke. Nihlole ukuthi kuyini okuthandeka enkosini, ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho niyidalule. Fanele ngabe thina esithi no, I'm not going to go to Facebook. Why? Because lapha kunemisebenzi yabantu abenza imisebenzi yobumnyama ekungafanele thina sihlanganyele nayo. Kunalokho fanele ngabe siyayidalula. Yabona? Listen to verse number 12, ngokuba kwenziwa yibo ngasese kuyihlazo lokukhuluma ngakho. Umzalwane sino-Twitter, sihlala ku-Twitter, they are naked women there, and into ebuhlungu ngalezi zinto zama-cellphone nama-social media ukuthi zi-influencer thina ezabazalwane. Uyangena lapha ulalela ama-speech abantu indlela efanele ngabaphila ngayo engasiyona izwi likaNkulunkulu, sekuyithi futhi esiphila ngayo leyo ndlela, sekuyithi esi-influence-eka ngayo ngaleyo ndlela. Yebo yinhle i-cellphone, kodwa yinhle mengathiwa siyisebenzisele ekutheni sithengisisa isikhathi, sidlala amasemoni, silalela izwi likaNkulunkulu kuyona i-cellphone, sifunda amavesi kuyona i-cellphone. That will be good. Kodwa kunalokho sibheka lezi zinto abantu abazenzayo bemosha isikhathi. Sibheka amabhengi enziwa ko-TikTok, sibheka izinto abazenzayo abantu bemosha isikhathi engabe bahlala esikhathini sonke bafundiswe izwi likaNkulunkulu. Abantwana they are living, bahamba olala, umntwana angaze afundiswe izwi likaNkulunkulu, akahlalanga umzali phasi naye abheke usuku lakhe belinjani, a-check ukuthi umntwana uyamemorize iBhayibheli, uyayazi imithetho eyishumi, uyakwazi umntwana ukuhlukanisa phakathi kokuhle nokubi. Asikwenze lokho, asikufundisi lokho ngoba we are worried. We are busy making videos and ama-trend. We have left indlela yokuphila ngezwi likaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela i-technology isubstitute izwi likaNkulunkulu, isubstitute ukuphila ngokomoya, sihambe ngokomoya, isubstitute i-relationship iBhayibheli lisinikeza yona. Ubani ogcina simbhekayo uma silala? Are you looking at your wife? Are you speaking to your wife? Or you are busy with your cell phone? So that's the thing.
we should be worried about. So ngamanye amazwi singabazalwane, we are losing the battle ngokuthi sichithe isikhathi esiningi singathengisisi isikhathi kanti izinsuku zembi. So ngamanye amazwi bazalwane, iBhayibheli lisikhombisa ngokuphelele ukuthi indlela esiyi-influencer ngayo asiziqapheli thina, kanti iBhayibheli lithi masiziqaphele thina, then siqaphele futhi isifundiso okuyizwi likaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela-ke siyawusindisa thina. Sho njalo incwadi ka-1 Timothy chapter number 4 verse number 16. Siqapheleni nina, niqaphele nesifundiso. Then ngokwenza njalo niyakusindisa nina, nisindise nabantu abananilalelayo. Engathi uNkulunkulu angasisiza-ke sishintshe ngendlela esenza ngayo, because abososayensi bakhombisa ukuthi ngokujwayeza amehlo ethu i-cellphone, ukujwayeza ingqondo yethu i-cellphone, i-entertainment yethu ilokhu ifuna ukwanda njalo, and ngasaleso sikhathi i-dopamine le i-hormone ehlala engqondweni ifuna ukuthi izijwayeze lento. Umzalwane nje kancane kancane sifana check ifone ngoba i-entertainment siphila kuyona kunokuthi siphile kwi-discipline ekuzithibeni. Ngakho ukuchakachaka kunama-negative effect, kunemphumela engemihle, kodwa futhi ukuchakachaka buyakwazi ukwenza ukuthi umzalwane aphile njengomzalwane. Uma iselfoni yakho uyibheka izwi lenkosi, uma iselfoni yakho ulalela amasemoni, kungcono kakhulu lokho. Baba wethu ongcwele, engathi ungasisiza Nkosi nakamanje sikwazi ukubheka kuyena uKristu Jesu, sifune izwi lakho, silalele indlela zakho, siyifunde, siphile ngazo, sisuke Nkosi endleleni zezo ngoba ikhathi zimbi. Baba wethu ongcwele, siyathandaza ukuthi sisazophinde sikhulume ngemphumela yale buxhakaxhaka empilweni yebandla. Ngiyathandaza Nkosi ukuthi usisize sike siyibheke thina uqobo lwethu ukuze sandise ubudlelwane omunye nomunye ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.